Inkantolo yeMantshi yase Nelspruit eMbombela eMpumalanga ithi azizwakali kahle izizathu ezibekwa abasolwa ecaleni lokubulala uHillary Gardee njengoba befaka isicelo sebheyili. Lenkantolo kulindeleke ukuthi ikhiphe isinqumo ngesicelo esifakwe yilabasolwa. iMantshi ithi isizathu esibekwe omunye wabasolwa othe yena unengane encane akusona izizathu esiqinile esingenza ukuthi adedelwe ngebheyili. Kulenkantolo kubalulwe izizathu ezimqoka zokufakwa kwesicelo sebheyili. Okunye okubhekisiswa yilenkantolo ukuthi umbuso unabo ubufakazi obubambekayo bokuthi labasolwa bayanindeka kuleli icala. Njengoba labasolwa bezofuna ibheyili, uSipho Mkhatshwa, Philemon Lukhele kanye noAlbert Gama ibona okusolwa ukuthi babulala uHillary Gardee oyindodakazi kaGardee owayunobhala jikelele we-Economic Freedom Fighters. Isidumbu salentombazane satholakala esimobeni phakathi kweMbombela kanye neSABC ngemva kweinsuku ezine lentombazane yanyamalala. NginguCalvin Dludla wezindaba zeSABC.